lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Today marks the first sitting of the National Convention of the National Dialogue. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa usovule ngokusemthethweni umhlangano wokuqala owandulela izithangami zengxoxo ngesimo sezwe iyaziwa ngeNational Dialogue ePitoli. Sizinzile isimo namhlanje enxanxatheleni yezitolo eMaponya eSoweto ngemva kombhikisho wezakhamuzi zakuleya ndawo kulandela ke isigameko sokubulawa ngesihluku komunye wabashayeli bemoto ekhokhisa ngokwebanga e-hailing. Postponed until the 12th of September, back to court number 9 at Rafika State. It is for the outcome of representation. Inkantolo yemantshi yasePalmridge ihlehlisela umhlazi ishumi nambili icala lokukhwabanisa elibhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordan kanye nasolwa nawo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyokwamukela ezindabeni zohora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Sizinzile isimo namhlanje enxanxatheleni yezitolo eMaponya eSoweto ngemva kombhikisho wezakhamuzi zakuleya ndawo kulandela ke isigameko sokubulawa ngesihluku komunye wabashayeli bemoto ekhokhisa ngokwebanga e-hailing. Njengamanje ke sinentatheli ye-SABC uCalvin Dludla nobese Soweto namhlanje ekseni. Dludla, asikubingelele sikwamukele ezindabeni sicela nje usichazele ngesimo kule nxanxathela njengoba sazi ukuthi izakhamuzi besonge ngokuthi ke zizoyivala thaqa izinsuku eziyisikhombisa le nxanxathela yetolo. Angibingelele kuwe Daud, ngibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya njengobusho besenxanxatheleni ezitolo lapha ePhimville eMaponya. Kanti ke namhlanje isimo besizenzile kodwa sithema ngabe sifike ekseni noqabi sathola amaphoyisa emaningi ngendlela emangazayo ehlomile kube sekufika nalawo umkhandlu waseGoli iJMPD kanti ekhambeni kwesikhathi kube sekufika nalawo omgwaqo ezobheka ke isimo. Abantu ke abafikile bebeyingcosana kanti ke abazange bazame ukuphinde bavale ke imigwaqo uzokhumbula udaba lolubhlungu mfokaphungula lokushona ngesihluku komunye wabashayeli abashala lezi moto eyikhokha ngebanga osulihambile ama e-hailing kanti ke akwaziwa njengamanje ukuthi ubani owenze lesigameko ngoba kube ukuthi uqale wadutshulwa esemotweni ehamba ngemoto yohlobo lweAlmira emhlophe isedan wadutshulwa wathi siqeda ukudutshulwa ke imoto yakhe yasinqonqiswa ngomlilo. Umndeni ke uqinisekisile ukuthi ngenkathi imoto inqonqiswa ngomlilo naye umshayeli ube ngaphakathi kanti ke unaye ushe wanqonqa. Amaphoyisa ke athi ke ayalikhuza lolu dlame okubangwayo emfokaphungula nombukeli wendaba ze-SABC ukuthi lezi moto ezikhokhisa ngebanga sezilihambile isuke ziyothatha abantu enxanxatheleni ezitolo lapha eMaponya kanti ke njengamanje abamatekisi bakhala ngokuthi ke balahlekelwa inzuzo enkulu kakhulu ngenxa yokuthi abantu bavele bona baqome ukuthi babize lezi moto ukuze bakwazi ukufinyelela emakhaya. Zamile ukukhuluma nabo iningi labo ke belingafuni ukuthi likhulume nathi kuma camera ngenxa yokuthi ke basabela ukuthi ke bangase basocwengu noma benziwe isilo sengubo. Bayachaza mfoka Daud ukuthi bona kumele banikezwe ithuba lokuqoka indle imoto abakwazi ukuhamba ngayo ngoba ekugcineni ibona abakhokhela lezi moto. Bakhala ngokuthi ke abashayeli bamatekisi bayabaxhaphaza kakhulu njengoba baphoqa ukuthi ke bagibele amatekisi ngoba itekisi uma ngabe ikuthatha kule yanxanxathela bakhala ngokuthi suke kulahle kudini kanti mangabe uphethe impahla eziningi usala nenkinga yokuthi kumele uqhubeke njengoba sekuzongena ihlobo nje umunye uzoyenza isibonelo wathi sekuzoba nenkinga yokuthi abantu bamatekisi bazobashiya kude bese ke beba nenkinga yokuthi kumele bahambe baye emakhaya. Kodwa ke isimo sezinzile amaphoyisa bekhona zama futhi nokuthi ke abhula umlilo okulaba bese befikile abanye abayidlanzana bebezozama ukuthi ke mfokaphungula basuse lolu dungunyane uzongcwatshwa ke kula lisonto elizayo uma ngabe sizwa umthokozisi ekhaya kubo kule nhlungwane olundi iSABC iyalilandela lolu daba. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla olandelela ke lona ke lolu daba. Mbukeli ke sisekulo lolu daba njengamanje sizoxhumana ke nentatheli ke yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe nohambele kumndeni womshayeli obulawe ngesihluku eMaponya Mall umthokozisi Mvelase ke lapha ke eFilide. Mlodi-ke asikubingelele sikwamukela ezindabeni ke zehora lokuqala. Engabe uthi lo mndeni, ngabe uthini lo mndeni ngalesi sehlakalo esibhlungu ngalolu hlobo?
ngibingelela umleleli esekhaya ubuhlungu kakhulu lapha emndenini njengoba selapha endaweni yasoLundi ekhaya kuboka Mthokozisi nakhona bezobelisa ukudabuka okukhulu njengoba isihluku abathi basibonile komakhalekhukhwini ngoba umabona kude bebengakwazi ukuthi bawubone bathi ke kubuhlungu kakhulu njengoba ithambo labo lisele enkundleni lapha endaweni yaseGoli kanti bafisa kakhulukazi ukuthi ke umthetho uthatha indawo yawo kanti sokhuluma nomalume kaMthokozisi uzosichazela nje kafushane ikakhulukazi ngobuhlungu bomndeni ukuthi ke bona beumndeni bazizwa kanjani ngaso sonke lesigameko. Malume sibonga kakhulu isikhathi sakho sicela nje mhlawumbe usiphe igama nesibongo bese nje usivezela ubuhlungu bomndeni ngalesigameko umshana ebulawa esemsebenzini. Igama lami ngiphuzo ngibhlungu kakhulu ngento engizwe kuthiwa yehlele umshana le eGoli. Isihluku nje esibi kakhulu indlela kabulawe ngayo umshana. Okuthi ufike wadutshulwa waze washiswa njengoba kuthi umshana nje ke kube ngcono kumuntu umbone eboxini ukwazi nokuvalelisa kahle ngendlela ukuthi hamba kahle emshana umshana mombuke manje ngoba kuthiwa sizubuka lutho nje sizubona lutho nje ushe waphela umshana kutholakale ithambo lomlenze nakhona lodwa nje umlotha impela sibhlungu kakhulu siumndeni ngomshana ikakhulukazi umshana uyeyedwa kwabo akukho ngisho yedwa kwabo nje akanangane umama wakhe nawe bethembele kuye noma uma kuhlala ngobuthaka ngaso sonke isikhathi sibhlungu siyafisa uhulumeni edlala indima yakhe ngendlela emangalisayo esheshayo futhi sizwe kuthiwa abantu sebeboshiwe. Mhlawumbe malume siyabona ukuthi ke mhlawumbe ke ushonele kude endaweni ekude ngabe mhlawumbe umndeni usuhlelile ukuthi uzokwenza kanjani ukumlanda ezekhaya. Asikakahleli ngoba into ezizumile nathi singanalutho yebo sazohlangana amakhanda nathi siwumndeni kuukuthi ke besingakakwazi ukuphefumula kahle makuthiwa usesezandleni zikahulumeni bese silinde ukuthi maye beqedwe uhulumeni bese sikwazi ke sihlela nathi ke noma singazi ukuthi sohlanganisa inani. No sibonga kakhulu malume ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Dawude umalume uyachaza lapha ikakhulukazi ngodaba ukuthi kusenzima kakhulu emndenini njengoba naye umama wakhe uMthokozisi enenkinga ukuthi kuhlala ngokuphila ngokungaphili kahle ngenxa yesimo ke sakhe sempilo kodwa ke beumndeni lolu daba lubahlukumeze kakhulu kanti bafisa ukuthi amaphoyisa adlale indawo yawo asibuyisele intambo ngakwe studio. Bukele lolu udaba olubhlungu kakhulu sibonga kakhulu kwintatheli yezuko lezindaba ze-SABC uMlondi Hadebe sibekela bukhoma eseFilidi. Uqalile namhlanje ePitoli umhlangano wokuqala wokwethula kwesithangami sengxoxo ngesizwe lomhlangano owethanyelwe ke izinhlaka ezahlukene zomphakathi uvule ngokusemthethweni kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Ngezithuba zehora leshumi ekseni izithunywa zomhlangano bese sithelekile ngaphakathi ehholo elikhulukazi eUNISA. Umengameli Ramaphosa uthe lo mhlangano uzocaba indlela ngokukhukhulela ngoqo wesithangami sengxoxo ngesimo sezwe ezoqhubeka kuzona zonke igceme zomasipala eNingizimu Afrika. Today marks the first sitting of the National Convention of the National Dialogue, a space where we confront our realities openly, respectfully and constructively. Umengameli ukhuthaze kakhulu izakhamuzi ngokuthi kuzofanele zisebenzise leli thuba lesithangami sengxoxo ngesimo sezwe ukubeka obala zonke inselelo kufanele kubhekwane nazo. Across the length and the breadth of South Africa, people will and must meet to talk of what worries them, what gives them hope, and how they think their lives and our country can be better. We all agree that our country is not where it ought to be.
Isihlava esibucayi kakhulu uMengameli Ramaphosa afuna ukuthi kuxoxwe ngaso isithangamini zengxoxo udlame lokuhlukunyezwa kwabesifazane. I'm glad that these conversations should start this month, that we as the men of South Africa must begin to internalize this question. Why do the women of South Africa fear us as men in the streets, in the classrooms, and even in our homes? We need to ask ourselves those questions. Sisekuludaba lomhlangano wokuqala owandulela izithangami zengxoxo ngesimo sezwe eyaziwa ngeNational Dialogue. Njengamanje ke sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC enkanise khona ePitoli uKamvelihle Kalani. Kamvelihle, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemini. Sesiwazwile kamanye amaphuzu enkulumo kaMengameli wezwe kulombiko osanda kudlala. Sicela nje usichazele ngakho konke osokwenzekile kulomhlangano seloku kusile. Bulise kwembukeli we-SABC1 ukanti nakwembukeli we-SABC lihaye ngalemva kwemini ke sisepitoli kwidyunivesithi yase-South Africa iUNISA ngelamakhumsha. Ibiqale ke ekuseni apho sikusuku lokuqala le-convention ekhokelela ke kwi-National Dialogue. Sithe ke xa besifika samkelwa ngezandla ezishushu ngezandla ezifudumeleyo zika-Vice Chancellor walapha eUNISA ekhankanya ukubaluleka kokwazi imvelaphi yethu nokwazi isimo selizwe ngalomzuzu kanti nokuba siyaphi thina sililizwe ngoba utshilo wathi bana oko kuzawubaleka ekubeni sikwazi ukuba sizibandakanye kule National Dialogue ngoba sawukwazi ukuceba kakuhle sililizwe. Emveni koko embukele siye sabona kanti nabantu abamele iKhoisan phangaphandle beqhankqalaza besithi bona abaziboni benikwa ingqalelo njengabemi boMzantsi Afrika, besithi baziva bona bebekelwa bucala njengabemi boMzantsi Afrika. Ukanti emveni koko ke mbukeli sesanayo pha i-panel discussion apho sesabona khona abantu abatsha bencokola ngezinto ezithi zibachaphazele besitsho into yoba nangona ke le National Dialogue mhlawumbi ibikhokelele kubeni ifumana abantu abangaphaya kwe-10 million kodwa batshilo bathi bana bangathanda into yoba wonke ummi waseMzantsi Afrika azibandakanye kule National Dialogue. Ndiye ndabhala ke phantsi mbukeli khona ukuze ndikwazi ungalibali ndikwazi ukuphathela zonke zishushu ebezikhe zenzeka ngaphakathi. Ukanti naye ukhona uye washukumisa pha ngaphakathi abantu igama lakhe yena mandijonge nje ngokukhawuleza mbukeli. Igama lakhe ibingusisipho usisipho esukana kwi-organization emele abantu basezilalini nasezilokishini esitsho usisipho esithi into yokubana ibingase into efana nendlela namanzi zinikwe ingqalelo egxininisa futhi esithi abazange azocela malizo apha kodwa into abayifuna ngamandla ukuba banikwe ingqalelo nabo. Ukanti ke naye umongameli sambone ethetha ecaphula kunumber 83 section 83 kwi-constitution otshoyo into yoba umongameli yindima yakhe ukuba ilizwe lakhe libe yimbumba. Uvakalise ke umongameli esithi ukuba le mini yanamhlanje ngenye yemini ezibalulekileyo ukuze kukwazi ukuba ilizwe laseMzantsi Afrika libe yimbumba. Kuko konke ke oko mbukelo okuthe kwenzeka namhlanje uyakhumbula ke ukuba le convention iyagqibelisa ngomso. Mandiphinde ndiziphose kuwe ke intambo e-studio. Ukule sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uKamvelihle Kalani esibikela bukhoma esenyuvesi yaseNingizimu Afrika iUNISA ePitoli lapho kuqhubeka khona ke lo mhlangano. Mbukele njengamanje ake sithi qo ezitolo sizobuya nezinye izindaba. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa usowuvule ngokusemthethweni umhlangano wokuqala owandulela izithangami zengxoxo ngesimo sezwe eyaziwa ke ngeNational Dialogue ePitoli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Inkantolo ephakeme yasePitoli isihlehlisele umsombuluko isicelo sokudlulisa isinqumo senkantolo esayalela ukuba wayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu ayofihlwa ke ezweni adabuka kulo. Umndeni kaLungu weneme ngokuthi uLungu ayofihlwa kuleli yazwe.
Isicelo somndeni kaLungu sokwedlulisa isinqumo esakhishwa amajaji ephelele enkantolo ephakeme yasePitoli bekulindelwe ukuba siqale namhlanje, kepha ummeli walomndeni uAdvocate Thembeka Ngqayithobi ubese etshela inkantolo ukuthi kubukeka sengathi kunezinkomba zokuthi sikhona isivumelwano esingaba khona phakathi kwalomndeni nohulumeni waseZambia. If the discussion succeeds, the court will be informed, but we need more time than today. And we have agreed with my learned friend to ask the court for an indulgence to stand down the leave to appeal to Monday the 18th at 10 o'clock. Lenkantolo isivumile isicelo sokuba izinhlangothi zombili ziqhubeke nokuxoxisana, yathi nethemba lokuthi zizoholela ekutheni lolu daba lugcine luxazululiwe. I've discussed with my colleagues. We also agreed that the matter to stand down to Monday at 10 o'clock, and we're still optimistic that the finality that would be in the interest of all the parties would be reached. Izinhlangothi zombili zizophindela enkantolo ngomsombuluko nokuyilapho zizokwazisa inkantolo komphumela walezi ngxoxo. Inkantolo yemantshi yasePalm Ridge elihlehlisela umhlazi i-12 icala elibhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordaan kanye nasolwa nabo. uJordaan kanye-ke nasolwa nabo nokubalwa kubo kwisikhulu sezemali kuyo iSAFA uGroni Hluyo babhekene-ke namacala okukhwabanisa nokucija itulo lakho ukukhwabanisa. Umengameli weSAFA kanye nabanye okubalwa kubo nesikhulu sezemali kuyo iSAFA babhekene namacala okukhwabanisa nawucija itulo lakho ukukhwabanisa. Kusolwa ukuthi isikhulu seSAFA sasebenzisa izinsiza zayo lenhlangano yengameli ibholeka nobhutshuzwa ukuleli ngenhloso yokuthi kuzuze sona. Okubalwa kukho ukuqasha inkampani eyimele yonogada ukuba igade sona lesi sikhulu. Kusolwa nokuthi uJordaan waqoka inkampani ezoxhumanisa nomphakathi kulandela inzola ebhekene nazo zokuthi udlwengulile. The matter is postponed until the 12th of September, back to court number 9 at Rafika State. It is for the outcome of representation. I would have marked it final. The only reason I did not do so is because there is no officer on the portfolio of the DPP at the moment. So I need a person to occupy that portfolio so that the decision can be made. INPA ichaze ngezathu ezibambezela leli icala. As the NPA, it was impossible for us to preempt the suspension of the Director of Public Prosecutions, Advocate Chauke. Hence, that decision is not yet finalized. So the Minister has now appointed an acting Director of Public Prosecutions who will resume their duties on the 1st of September. So this decision will await for the new acting Director of Public Prosecution to apply his mind. Laba bobathathu bangaphandle ngebhayili yenkulungwane engamashumi zamarandi kanti basawaphika lamacala ababhekene nawo. Uzogwetshwa mhlazi i-19 kwephezulu uphethe Simeon ongokudabuka eMozambique emva kokutholakala enamacala okuyicala lokuthumba elokudlwengula kanye nelokubulalwa amandla samana ngomfumfu inyaka eOrlando eSoweto. Sixwayisa kabane ezinhliziyo ezisheshe zizwele ngalolu daba olulandelayo. Ummeli womsolo Advocate Vuno Masindi efunda isitatimende esifungele uthe umsolo akazange aphoqe ukuvuma wonke amacala abhekene nawo. I have not been forced or influenced in any manner to plead guilty. I make this statement freely and voluntarily in my sober and sound senses. Umthi wambulala uAmanhle ngenhloso kodwa ucela umndeni nomphakathi waseOrlando umxolele. I intentionally killed the deceased by placing my hands on her neck and by putting pressure on the neck using my hands. This was after I had raped her. Ijaji ke libe selihlelisela olwesibili sonto elizayo icala nalapho kulindelwe ukuthi kuphume isigwebo. His matter is postponed then to next week Tuesday, that is the 19th of August 2025, for sentence proceedings. He is to remain in custody.
Okhulumela ke umndeni uthi kunzima kakhulu kumama kaAmanhle njengoba ngosuku okuzokhishwa ngalo isigwebo kukusuku lokuzalwa kukaAmanhle. It's Amantle's birthday on Tuesday, so I can imagine ukuthi uzobe anjani, because it's not gonna be easy. Ukhulumela iNPA uthi bayasamukela isinqumo senkantolo. Siyasamukela isinqumo sakhe futhi siyasithokozela ngoba kwenze umsebenzi wethu njengomnyango wobushushisi ukuthi ube lula ngokuthi avume wonke amacala. Bukele sizibeke lapho bese kuphathele zona uzakwethu bayeza nezindaba ngolimi leSiswati Magamanxa ihora lesihlanu kanti thina siyabuya ke ngehora lesikhombisa kusihla Mbukeli usale kahle.